Azo. Ngibingelele ngiphinde ngibamukele le channel ethi ngaphambili musemusho sancela ukuthi subscribe. Ukhuzani Mpungwaso umculi kaMaskandi usethengele uThibela ongumfowabo aphinde futhi abe umgidangoma lakhe imoto kaNokusho. Ukhuzani uyithenge cash le moto ebonga ukuthi basebenzisane naye isikhathi eside bengazange babe nezinkinga. Ngicela ubuke nansi ivideo. Manje sila eGoli ngithathe nangumfowethu uThibela ngathi ashaye round la eGoli. Lensizwa ke yakithi lensizwa sengisebenze nayo iminyaka. Kukhona ivunguvungu, kukhona imfamona ebeyifika izama ukuxova isixabanise ezinye zifone ayifaka kula speaker silalele abantu bexova nayo indlela bezama ukuxova ngayo. Kodwa akazi izilalele ngisho yedwa iyaqhubeka yahlonipha yazi ukuthi ngumne wabo ngoba mangaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala intanga akasilindile ongama so waqhubeka wahlonipha wazi ukuthi ikhaya siyile yodwa. Namhlanje ke ngitheke yena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganathi high rate ngimthengele yona akayikweleti akazokhipha ngisho isente azokhipha kule moto yena uzofaka nje kuphela udiesel ayela perfume yakhona ayikweleti lutho. Nansi ngithe ngimnikeze yona njengenduka watela Kawo. isisa thawina Kawo. ozongena phakathi zimbi so baleke ukuthi wena mondo ekanje Uvele waswela amazwi okubonga. Uthi yena ubelitshena ukuthi nje baziyela eGoli bayozihlalela njengenjwayelo kanti sebezomnika nje isurprise enkulu. Okade kubonakala nje uyena ubelubele egcizelelile ukuthi uyabonga. Uma ubuye yazafika la ivideo ngicela ukuthi ulike, usubscribe, mase uqedile ucommente ngolove.